Hayi bo, kuyini manje kwenze njani? Ayifuneki-ke leyo nto leyo. Funa mangiwa uhlala ukulungela ukuthi ungixoshe. Unengalo ezinkulu uphelele kanti ujimela wenze njani uma ungasezi ukungixosha? Shuthi nasendlini ngolimala ngikhumuka amazinyo. Wena ukhona wenza lento yakho. Hayi, angikho happy. Yazi mama uqinisile kahle kahle bekufanele mina ngikubambe ngale nkathi uwa kahle bekumele ngibe gentleman. Okay, yazini ngicela uqale phansi ke uze kanje khona ngizokubamba futhi. Hayi akusasizi phela manje. Hawu sengikhohliwe. Bengithi phela ngifuna ukufika la, ngifike nje sengigcoba umlomo ngapenda ishiya. Yabona kwenzela usuzochameka kahle. Mama, yazi uthi right kanjani nje ngichamekile already. Usho nje? Ngiyakutshela. Hayi kodwa ngifanele sengicela ngifuna ukudida ngempela ke manje. Sengivele ngididekile. Awuthi ibuku ngifaka kanje. Uhamba ungali. Kunjani? Imali uthi ayi right ke manje wona perfect Hey. Hayi ke mama waze wafika ke mama yazi kade kulindile ngempela. Awusho mama. Lapho kade lo ngibuka la ngibona abantu benza ama-movement, ama-movie, yonke into ino-move phakathi. Awungitshele yiphi i-move oyithandayo njona vele? Hey, mina ngithanda Who Am I? Weba! Hayibo, mama yabona ke wena mina nawe ngiyatshela ukuthi sazohamba. Bom. Hayibo, bombo. Mama, yabo mama ngakutshela ukuthi abantu bohamba nami, uhamba ne-protector. Ngishakwa sana. Ave nginenduba ngidlali, yeso. Mina khona ngiyengumgwaza mfana, ngathi mina yazini lo ngijwayela kabi umshayizika. Shaw uneyifaca manje eyingqini. Umshiya kanjalo. Ngamshiya ngamthatha ngathi mina mana la. Isagilo azosebenzisa mama. Hey, usikhakhane ngacishe ngamuqeda ngamuthi la ngabona kuphuma igazi. Yabona ke mina umuntu meke wafinya igazi. Mama, uyabona mina nawe ngiyakutshela. Usofa silahla. Hayi. Ngiyakutshela. So manje mama awusho ke sizodlana namhlanje. Abanawo amanqine yazi nje bengifuna into enomkanti. Mama, yazi mina kade ngithi ngifuna amadombolo la. Anganoma khona yini. Yabona mina mama ngeke. Ngisase sivumelana ngakho konke kanje. Cha phela mama. Hayi scam ngeke. Hayi. No mama ithi phela izinto vele siyahlangana kanje yonke into. Hayi konke uyazi phela ngoba bathi ababhalayo uma ngabe abantu ababili bevumelana ngakho konke oyedwa wabo asikho isidingo sakhe. Mama bekufanele kube khona kodwa noma okubili esizophikisana ngakho ngeke. Manje ucela ukuthini mama? No mfethu no hayi ngiyaxolisa hayi. Mama bese ngifonela ngasekhaya ukuthi hey ikona lokho kubafonelekani. Na video call mama uyeke uba kodwa. Xolisa. Sorry. Ma ngizobeka kufonele ma. Makoti.